Umculi kamaskandi owazakhela udumo ngengoma yakhe yaba hit kakhulu ethi Patrick Mfowethu, kanti naye igama lakhe uPatrick Mfowethu, engehle eshaye ibuya kule ndima kamaskandi. UPatrick uzwise abantu ey'nkundleni zokuxhumana ingoma entsha yakhe akayiphethe acabanga ukuthi izoba hit. Abantu abalalanga endleleni, iningi labo bebemgxeka bethi ufuna ukusiphinda, bathi akayeke, kodwa abanye bathe akakhiphe. Kade balamba, kade bamgcina uPatrick. Ngicela uvume, ngicela uvume, sandla sami sikhiphe, ngifuna kukhiphele konini, dali wami, ngiyacela. Cela uvume, dali, ngifuna ukukhiphele konini, sandla sami, ngicela uvume. Solale koneni, dali, solale koneni, dali, ngicela uvume, sandla sami. Dali, ngicela uvume ngikhiphe, solale koneni, solale koneni, solala kathithi, asophuza kathithi.